abantu babesilisa amadoda most yakubona basuke befuna ukuthwala. So ke in order ukuthi ube right, successful, fast, wasethi ke it's either khona into uzo sacrifice, it's either your family member or uzohlaba, shothi njalo mhlambe every year uzobulala inkomo. Then the other one you need ukuthi ulale nenye indoda or ulalwe enye indoda. So then uyayibuka nawe lento, I cannot sacrifice my family for ukuthi ngibe right, ne? Angeke ngikwazi ukuhlaba because into enegazi phakathi, you know ukuthi somewhere somehow izohamba lento ifuna umuntu vese. It's just that ihlukile kule because lena ithi isuka vese ifuna umuntu. Kodwa le iza slowly but iyeza nayo kumuntu. Mhlambe uzoyisebenzisa first year, second year, third year, the fourth year utho ukuthi manje ihlaba umuntu ayisayifuna inkomo. So the simplest way, uma ulele nenye indoda, there's nothing wrong enzakalayo. Yebo? Ulala nenye indoda, le spirit abasuke bekunike sona singena kuwena, ucebe ube right. Kanjani na? There's a process lapha osuka wenziwa yona. Ufaka nje kulinye ikamera nje elidark but ke linamalokuza abovu indwangu ebovu around lapha. Then ke ufika ukhulume yonke into. And remember ungena kule ndawo ungena naked, ne? Okay. Yes, that's the procedure. Ungena naked, ukhulume lapha yonke into oyifunayo ukuthi ufunani. So njengenyanga ufika ungene ukhuluma ukuthi ngifuna ukuthi wonke umuntu ofika kumina sizakale. Ngifuna ukuthi bonke abantu engibanika amandla baphumelele. Ngifuna ukuthi bonke abantu bafike bethi befuna ukuba rich bakwazi ukuthi ke baphumelele through ama business wabo nani whatever bayenzayo umuntu ekwazi ukumphilisa. So kuthiwa okay, uzongena lapha ke bese uyakhuluma yonke leyo nto. But kuzoba nesikhathi mhlambe let's say for 5 minutes. Kuzokhanya. Uma kukhanya khona into ozoyibona. Then you don't have ukuthi ke ubaleke leyo nto because izonika wena lento okuyifuna. So I cannot say exactly ukuthi ke yini level because kuyimfihlo. No. Then ke ivele ke le yanto ke ikubize ngegama. If you are mhlawumbe umZulu, umTsonga, umTswana, it will use the very same language that you are using back home. Yabo leyo libalekela yamagay. Khona isiko lihamba lingene elidala ukuthi indoda izilale nenye indoda ngoba kufuneka lamandla. Amadoda amanye ngiwatholelana namanye amadoda ukhona imithi eminye yenziwayo require ukuthi it's either uzobulala kini noma uzolala namanye amadoda. Abaningi sebekhethe ukuthini I love my family okunganani ayingene enye indoda emuva kodwa mina igazi angilifuni kodwa ngiyifunayo ayingene aqale kwenzela imali agcine sekenjoy. That is why uthola amadoda amaningi manje ashintshile. Abanye abazalwanga benjalo kodwa bashintshe ngoba bafuna imali. Imali imenzisa into eziningi.